kunomhlabeleli engimthandayo othi imishini iqhubeka la igcine khona, imishini iqhubeka la igcine khona, ngithi imishini iqhubeka la igcine khona. Uyangizwa? Imishini iqhubeka la igcine khona, imishini iqhubeka la igcine khona. Yazi leyo nto ithini kuwe? Ithi mawukuthi khona into wrong ibiyenzeka kulomjolwana wakho. Imishini izoqhubeka la igcine khona ngoba ngiyoze nginibambe. Angizwani nabantu abafebayo, angizwani nabantu abangekho loyal, angizwani nje nenonsense. Ngoba wayenza nonsense, wayitshela ukuthi angikuboni ngithi kuwe imishini iqhubeka la igcine. Hawu lo mhlabeleli Nkosi yami. Hawu lo mhlabeleli lo ukhuluma into engiyifila ngaphakathi. I want to tell you Mzansi, imishini izoqhubeka la igcine khona. If usafeba namanje and awuyizwa lento engiyishoyo, I'm coming for you. I'm coming for you slowly but surely. Ngisabe mawungibona nyanya cause ngiyeza. Jola utabona. Guys, let's be loyal. Let's build a new nation, a loyal nation. Ma-Afrika kithi yakani ufebe. Seniqala ukungima la. Seningenhla niyangenyanyisa manje. Yekani ufebe. Yekani yona. Niyafeba nina. Niyafeba. And ni happy. Hayi ubani minister of the fuck. Ngisakufuni. Abahlukane. Take me to it. Hey yo, boom! It's your boy King Ginger, cream de la cream. Got some demand to Mabuyu, Bampolulu, Stars. Welcome to Al-Bisaki Food. On this show is whereby I give people a platform to break up. No way, bring it up now. Hey! What made you go to Back at it, and we're back with another banger. Mawukuthi wena waka-subscribe la, mina nawe ngathi sizoba nenkinga. King Ginger TV bafethu, welcome to it. I've been doing these shows on this channel for 3 full years. This is the 4th year. Thank you so much for sticking with me. Thank you so much for growing with us. It's Bibili King. Sanibonga Mzansi ngokusupporta. Sesikwazi ukuthenga igqoko zokufudumala makusebusika nathi. Because of you, we appreciate. Please, we invite more and more of you guys to come in and subscribe and support this movement. If you want to advertise something, we have the space to advertise on this channel. So come in numbers, contact the email lapho ukhulume nathi usitshele nje ukuthi what is it that you want to advertise. As you know, we have a volume of viewers. It's going crazy, it's going bananas, but vandag awuthi ngisiza abantu abadinga ukusizakala, umuntu odinga ukulahla umuntu. Sister ngicela ungisondele. Hello. Unjani? Sawubona. Ngiyaphila kodwa. Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Siswami, ngicela usiphe igama nanokuthi uhlala kuphi. Igama lami nguAyanda Mabuya, ngihlala eWillas Farm. Hawu, Mtimande. Hayi bazonye. Bazonye siple sithipha lesi esikubhayizisayo. Kwenzakalani emjolweni? Ha. Hayi ngine problem. Yes. Umuntu wami sina affair sizwana mina naye. Sure. So ngithole nje recently ukuthi unentombazana azwana nayo emakhaya. Sure. So like akabambeki. So ngiye ngathola ama-chats wakhe efonini makaphuma beka e-shop and then ngathola ke ukuthi awu sonke lesikhathi siloko siyazwana uchitha isikhathi ngami yena shuthi kahle kahle. So ngizomdamba namhlanje. So awusamfuni? Angisamfuni, it's over. Angisahlehlele emuva, ngi-right. Ngi-right. Ngiyabonga Dlamini. Siswami ngiyajabula futhi. Ngithi angibonge nakusipha likhulu ngerecognition. Siswami ngiyakuzwa so
uBudlamini lana uwelcome unama options awu2 afuna ukukunika wona ukuthi mawuzomdampa la mawuzomdampa lana yena amnika u50 ukuthi agibele pre aye elokishini or sibuyele naye emuva njengoba nizile noyi2 Hayi ngcono nimnike R50 abuyele emuva okay so siswami uthi i-out yakho yenzani hayi thole nje manje ukuthi unomuntu emakhaya so leyo nto la ingiphathi kahle so ungenza isilima sho ukwenza umuntu wesibili ungazi ungenza ispay wheel yena so ukusebenzisa imela igoli kodwa emakhaya uyazi ukuthi unomuntu okhona sho ukuthi makahamba yena emakhaya makufika ugudi or ngabo December uyazi uspend isikhathi esimini nomuntu angazi and umuntu like beka umuntu oright si right mina naye kanti yena uyazi ukuthi unomuntu a serious ngaye indaba angakutshelanga lokho from the get go angazi nami ukuthi wayangangitshela angazi ukuthi uzimisele ngami o kanjani but mina ngisayingena indaba yakhe angisafuni ukuzwa next nje ngaye it's over like in right igama lakhe uzethembe so ngi right manje uzethembe ufuna simuphe R50 agibela eBree noma ufuna ukubuyela naye emuva ufuna ukuthi nimnike R50 awudilize uzethembe umlethela ufuna ukumbona ukuthi uzoyithemba iniphambi kwamakhosi ngidlala nezingane ke mina hayi yo ngikhathele mina ukusuka ngapi ukusuka wemabuya awutshele mina ukusuka ngapi ngizwile angathi isibongo sakongwenye isibongo sokudlala sokunwayisi isibongo esibaleke kangaka yitho Mtimani yitho Mtimani yitho Mabuya udlala kabi hawu yazi udlala kabi shuthi yena unyatha abangabuyi babuya konina yayithi uyangidelela yena kahle kahle futhi wow Hawula kithi ngongihlalele ngapha uyaphila kodwa mfowethu ngiyaphila ngeza kuwe ubani sibonga ubhuti uMadinana uzethemba igama uzethemba kuphi ekhaya ekhaya emakhaya kusemakhaya KZN eDeni Dalton ngidlula ngawe Olundi olumahliki lapha ngako 19 ngiyayibona iDeni Dalton ngidlula ngayo mangikhupha Melmot from Melmot ngibamba ishow bese nginehlele King Indlovu ila ngisuka khona ke mina mfowethu uyasazi isibongo sakangwenye ngiyasazi isibongo sami udumo lwalo omntimandi uyabazi omabuya angilazi udumo labo ngabe nginamanga banodumo olukhulu mfowethu banodumo olukhulu ibona abaliza lo mhlaba bewulizela sonke lesizwe saseningizimu Afrika ngonyaka ka99 masibala la yalizwa khona uyobe usubuyela komtimande komabuya ukwazi mfowethu ngihleli nosisi la uyasichazela the way niphethene kamnandi ngakhona the way nithanda namnandi ngakhona ungathini oyithandayo ngaye into engithandayo ngaye ukuthi uyangihlonipha unayo respect lo mntwana lo okhulise ekhaya right yabo elinefudumalo into engithanda ngaye yabo uyamazi umunye umuntu uyahlonipha nje into engimthanda ngayo le wena umucabanga nawe uyamnika the same hlonipho ne akunika yona nami ngendlela engicabanga ngayo ngiyamnika inhlonipho ngazi ke ukuthi ke noma ngiyamhlonipha noma kunjani kodwa nje mina ngicabanga kwami ngiyamhlonipha mina 100%. Okay. Umucabanga mfowethu umuntu umuqamba manga kuyisuku umhlonipha. Usungamhloniphi mamqambela manga. Konke afuna ukutshela yona sister mtshela. Zethembe inhliziyo yami ibhlungu namhlanje that's why ngidecide ukuthi ngize kule show le because ngikhathele uwe because ngiyakuthanda ukukuthanda kini nawe yazi sino afe yesizwana mina nawe but lento engiyithole efonini yakho yo hayi ivele yangithusa nje kakhulu yaqeda lonke uthando lwami for wena njengoba ubowazi ukuthi ngikuthanda kangakanani ngizibhaqile mina ngokwami ukuthi unentombi emakhaya waye ungifihlela into enjalo uthe uphuma uyashop ushiya ifone yakho ngangena efonini yakho ngathola ama chats wakho nalentombazana uyishile emakhaya so I understand ukuthi waye ungenza islimo mina ngizitshela ukuthi siyazwana si right mina nawe kanti wena ubusy nomuntu emakhaya mina ngibeka kuphi ithini into yakho ngicela ukwazi nje lokho ngiyakuzwa ayanda kodwa bengisazokusho lokho ukuthi inomuntu kodwa bengafuna ukuveza manje bengafuni futhi ukuthi ngiveze manje ngoba ubuzophatheka kabi ngendlela engicabanga ngayo nami ukuthi mhlawumbe mangathiwa ngiyakuveza mhlawumbe
ubuzodina yabo ngisho ngoba usho inhliziyo yakhe ebhlungu uzodina mhlawumbe ungishiye yabo noma Manje ngabe akwazi bokuveze nini zethembe bengizofila ngalendlela engifila ngayo because kuyabonakala ukuthi wena ungimoshela isikhathi like And wena awucabangeli awunandaba. awunandaba awungicabangeli ukuthi mina ngifila kanjani shoot kahle kahle wena uyazi ukuthi uphush life nalo yamuntu lo ya mawungaphe egoli udlala ngami so why wenza kanjalo akunamuntu omela kudlalwe ngaye la emhlabeni nami ngibalekile ngithi Yeah. so usithatha phi isibindi sokwenza into ebhlungu kangaka kimi mina if bekuyimbe engayenza kanjalo ngoba mina ngumuntu wesifazane angithi bowuzoyenza something or ugcine songibambe ngezandla Sure. ngoba ngumuntu wesifazane bese ngiyakubophisa shembe ngizokubophisa but So manje angisamthandi angisamfuni like And right enye into mfethu khululeka manje sungaqhubeka nomuntu wakho semakhaya Exactly. uyena vele naye lo solundi exactly angikhulule nami makangikhulule ya ngezwe usisi uyabeka ukuthi imizwa yakhe ukuthi ufila kabhlungu uphathe kabhlungu yabo inhliziyo yakhe ihlekho ilo ilimali so kodwa mina ngiyamthanda usizazi bengizokwenza kanjani ngoba hayi lokho akukho wrong ukumthanda vele uyamthanda inkinga yena akasakuthandi exactly wena nje awukho wrong manje bengicela okungcono ke ngoba mina ngithanda yena kakhulukazi kahle lo munye so bengicela lasekhaya hayi Asamthanda akho kakhulukazi. serious akho serious umbeka phi lo semakhaya yeah ngoba umuntu wesifazane naye uyafana nawe nama feelings exactly and ukulindile yena le kwantu ukulindile umbeka phi yena ayikho nje leyo nto leyo ikhulumayo nje wena udlala nje ngabantu besifazane and awuna respect for abantu Yeah, besifazane tshele sister, abantu besifazane tshele. bayahlonishwa noma ngabe umuntu osemakhaya or Yebo. umuntu okuphi abantu besifazane bayahlonishwa Doesn't naye lo matter. wasemakhaya lo makangazwa leyo nto le uzoza ubhlungu naye yeah so lento yenzayo ayenzwa but asakufuni usisi Angisakufuni, and uthe sikunika Zini. u50 rand uzohamba uyigibelele akahambe uyigibelela. Angifuni nokumbona nje eduze kwami. lokubeka ebree from ebree shone kasi mfethu ngahike bawukutshontsha la nayi itaxi unqo cha angisafuni Thatha- nge-right ngicela nge-right ukusho ngcono something ngcono usho ngiyaqolisa ayanda ngokwenza lokho okay ukuxolela ngiyaxolela but angisakufuni hayi ukuthi mangikuxolela ngizothi hayi siqhubeke sephambili bathi ngesilungu first impression last so lento leyo yenzile kimi kusho ukuthi uzoqhubeka mangakudedela mangayeka manje siqhubeke mina ukupho kunye ozophinda ukwenza amapha amanye amabhomo uzophinda waveze futhi so it's over but imukela nje wena ukuthi kuphelile umove on nomuntu wakho Yeah. nami ungikhulule ngibone ukuthi ngiphuma kanjani ithathe le mali izodingeka eTexini but kanti wena uzohamba ngeenyawo nje egoli musuka la cha ngeke ngihambe ngenyawo Ithathe hayi kuphelile phela shame hayi kuphelile Mina usisi. you're right ngenkani awuyidingi mina angeke ugibele Right. phela nasisabuyele nawe ngale moto esifike ngayo uthe singahambi na uthe wena ngcono ngifuna uyigibele ukumbona eduze kwami Cha. right akasafuni ngisho ukuba nasakuthembi uthi useyakusaba cha phela umuntu uyanika ithuba lesibili Not like him. nesho ukuthi uyakholela Not like him. cha akumina phela ngikunika ithuba lelo lokuqala noma lesibili noma ngabe ngiyakholelwa mina but yena akakholelwa thatha Hey. imali ngifuni mali ukugibela le you're right uphelile nakho yabona ke lapha yabona eyamoto ilate kusebewuvu lo njobe iqhobe abantu uyoke lena uzofukume khona ukugibele la ukhombe kanje bhuti ngoba umukhomba enye into uzolahleka ungasaphindi ungifonele ungaphindi usondele eduze kwami ungathumeli nomuntu ukuthi angibize mangisendlini ungaphindi angisafuni Yeah. angisafuni Asaseyona sihlukane intombi nje yakho. ngephisi mina nawe wenza into zakho nami ngenze zani ngiyabonga bekumnandi but ngiyabonga ngigeza izandla yeah ngiyabonga bakulindile emakhaya but yeah hamba bakulindile hayi ngiyezwa siswami Yeah. ngiyezwa ayanda kodwa hey wazi ukuthi nami ngilimela ngaphakathi Hayi, ethizeni akunakodwa, hayi, ukuthi usungaze bye-bye. ungilethe la uthe wena Hayi. esiphumezini Yebo, kanti uthe right. esiphumezini siyapha ngifuna kubone naye unobuhle lo emakhaya akakubone kahle ukuthi inhloboni kaPendi hayi baba ibhudiyo idulux mina ngeziwa kanjalo shemi ngeziwa kanjalo ngiphoxile ke kodwa na ngiphoxile hayi hamba endobizayi plus khona hayi mfethu ukhululeka usungahamba futhi manje hamba. lapha bhuti lapha welcome ngeke kuphelezele la nawo lokhu ukhuluma kakhulu oqala usisiqhathe wasiqeda cha usisiqhathe nje wasiqeda Cha. unokukhuluma kakhulu ukhuluma kakhulu mina na yabona lo uyakhuluma usiqhatheni
Akasiphathanga neze. Ngoba futhi ngomthelela omkhulu ukuthi ungilethi la. Wena usho ngesifuma nje. Mele ngi-expose. Mele ngi-expose ngilungisa i-country. Ngiyayilungisa i-country. Wenzani lokubakubone? Wefuna abakubone nabanye. Ngila impela. Ngila impela. Bye bye. Zethembe. Bye bye. Lapha yazethembe. Phelile. Lapha yaba. Ayina uma ngicela ukungitshela ngalapha ngyazi ukuthi gijela nje mina ngigibela lapha manje. Hayi noma ungaya. Hayi bona waya. Noma ungaya kuphi. Uzolahleka ke lo mtshita. Hayi zibonele Zethembe. Uphethwe isiyezi manje sekaphethwe isiyezi ngoba ngiyamlahla. Nesiyezi manje. Papa me-runback ngeke. Hamba Zethembe uyoqulekela le ma unesiyezi. Mina ngisakufuni hayi. Akafuni lo muntu. Hamba uyoqulekela le. Wena sticka kulo muntu wakho osemakhaya. Hamba bhuti. Sticka. Manje ke lo muntu osemakhaya ke ngoba esenze nje usisi ke mina ngizonze njani mayifika la mina ngena kuphi bese semakhaya mayifika eshintsha indlela ade selokhu nje esengitholipha ngayo wethu unobuhle ukulindile emakhaya angeni ndawo mina angithi uwe uyakwazi nje nalokho nobuhle lo uzobona phela na ishow uzobona manje mawucabanga kuzofika kanjani kuye kuzofika kanjani hayi asasi welcome ngizophelezela uZethembe nefiziyembi kodwa nenhle inkinga uZethembe njengoba ufihlele ingane half a year ukuthi wena nompazi emakhaya sure emakhaya ukuthi kuyadlalwa hayibo ungimoshela isikhathi mina ngidlali isikhathi mina yabona le text le ya quantum le ligqozile lapha ngibona hamba Zethembe yo ngisharp ngawe mina asingithi kuyadlalwa ade userious yebo ngiserious Zethembe ngiserious wena bowuthi angeke ngithole Bowuthi ngeke ngithole wena. Oh, kusho na kahle mina mangivumile ngisaye samhwe wena usaluphethe amafoni awo. Yebo. Mina Thembe akasakufuni usisi noma ngasale enzani akasakufuni mtshele sister. Angisakufuni noma ngabe ngibhaqile ifone ngavula ifone yakho ngayenza sho ukuthi uNkulunkulu oyewangidirect ukuthi ngiyenzeni lapha efonini yakho. uNkulunkulu usithanda sonke bawucanga ukuthi kuzofihlakala kuze kube nini. uNkulunkulu ngithandile nami. Ngoba nje isikhathi sami mina ngifuni ngaso so bye bye bhuti. Bye bye. Pheli ngiyayisola ngezinto esengikwenzele zona izinto ezinhle engaka sengikwenzele zona nami isikhathi sami uthini ngesikhathi sami mina uthini ngesikhathi sami akunamuntu okudlala la emhlabeni akunamuntu okudlala wena amukela nje ukuthi kuphelile ipast siyaphambili manje sorry phelile hamba naye awumancane na hayibo hayi umncane phelile uya kube miyeka welcome lahleke miyeka iya kulawo iya Papa Mehil bro wena. Umfuso waphi? Yo, sahlangana nje edrobheni mina naye. Hayi sister. Hey, nathi siyaqomazi. Yo. Mara unothando yazi lo muntu. Ngiyambona yena inkunzi usathanda. Mshiya welcome buya. Unothando. Ene bekangispoiler nokungispoiler. Uthi uyalazi igoli. Mbuku hamba kancane kanjani? Hayi ngikhathele. Ukhombe kanje. Ha ay Hayi sister yo akahambi ngiyayisola nje futhi ungayisoli mntakama ungayisoli wenze kahle wa breathe wakhuluma uzizwa njani manje yo ngizizwa ngikhululekile ngizolala nobuthongo futhi welcome thatha my sister umfake emotweni somgodukisa ufuna ukuyolala ubuthongo hayi ngiyolala ubuthongo impela ngiyabonga bhuti King Ginger Cream Dala Cream intwana yase Kings bafethu uZethembe uthi no uthi uZethembe no usafuna one more time dinga second chance unfortunately on this show we don't do second chance uyalahlwa nje when it's over it's over when it's over now take me home Hey yo, boom! Your boy King Ginger Cream Dala Cream. But some demand to Mabuyu Bampolunu Stars. Welcome to Al-Safi Food. On this show is whereby I give people a platform to break up. No way, bring it up now. I'm telling you, I'm going to do my sister, man. Hey! What made you go to inkinga usekhathele yisena